ulalelo khoze olumaphikaphika Doc bengithi angikudluze abantu abazosuke bafuna ukungena isicefe sesiphakathi kanti masuphakathi usekungadingi ukudisturb lento kuphazamiseke lo muntu angena sorry bengithi ngaze kube izinto kanti udisturbiwe bhala phansi sibadala hawa ke olunye udaba fanele ukukhishwa zonke ithakazelo asani kodwa ke mbele lokho olumaphikaphika dokotela sikubingelele emsakazweni ukhoza FM alright right Mshengo right now no ngani good uhamba la uhamba ulandela umkhuhlane last week kuba mnandi kuba udokotela sometimes uyakhumbula wangibuza ngakusasa wathi uyile kudokotela ngathi mina ngizovela ngizibheke esibukweni isizulu sithi inyanga namhlanje dokotela siphethe udaba esithi ngithatha ukuba inkinga uzoliza nomlaleli kusasa yes kunalolu daba lolu oluvele kwikhalenda yezempilo yes awuyichaze le ngoba inako ukuthinteka kokusikwa yes lezi zinto lapha akila iNingizimu Afrika ngoba sizizwe ezihlukene okunye kwako kube kuhambe nangamasiko yes ngiqale ngibingelele abalaleli emakhaya Mshengu izithandwa zethu ngibingelele izithandwa zami yes Mshengu namhlanje nakusasa empeleni kusuku lapha kugubhwa khona phecelezi kuthiwa i-zero tolerance okushuthi into abantu ekumele silwe nayo okushuthi into esingeke sivumele ukuthi yenzeke okuyini ke leyo nto ukuthi abantu besifazane izitho zabo zisikwe isitho sasekameleni sisikwe noma ngasizathu sini alright ziningi izathu ngizongena kuzona ezenza ukuthi abantu ngeenkolelo ezithize kodwa isitho somuntu wesifazane sisikwe kakhulukazi isitho lesi ipart esikwayo kumuntu wesifazane kuba ubhontshisi alright ngizongena khona ukuthi inkolelo zini kodwa nje if ngizongena kule hloko ngoba sokhuluma ngako ngoba nathi sise South Africa sineenkolelo eziningi alright ngokusika khona abanye badonsa amalebe abanye kuba ukhipha impehlwa uyabona kodwa emhlabeni wonke jikelele kukhona isiko thizeni lenziwayo kwisitho somuntu wesifazane alright now le okuyiyona ekuliwa nayo kusasa kakhulukazi ile ehambisana nokuthi kube khona ukusikeka kwisitho somuntu wesifazane alright now lokusikeka lokhu kwenzeka hayi ngenxa yezinto zempilo noma zokuthi khona ukuphepha okudingakalayo kodwa and futhi akwenziwa ngoba kuthiwa kuzosiza kwinzalo noma khona lokuzosiza khona kodwa inkolelo kuba ukuthi lesitho kumuntu wesifazane siyasikwa isitho kwinkomo yakhe alright iyasikwa kuze lo muntu wesifazane mhlambe basola ukuthi angasabe nempene alithande kakhulu ucansi okay ngoba kakhulukazi futhi lento yenze umuntu esayingane ayesemdala okay so usikwa isitho sakhe nje kusuke kuvikelwa ukuthi one lo muntu engazitholi elangazela umdavazo okay kusuke kuvikelwa ukuthi 2 engazitholi futhi ngoba kusuke kusatsha ukuthi uzosuke abe isinebe uyabona if kuukuthi yena usiyabaza ubumnandi bomdavazo sho akangabuzwa ubumnandi bomdavazo koze ekwazi ukukontroleka ukuthi kuze futhi athandane nalomuntu oyedwa ugwemeke into yokuthi abe ilokhuzana isithebe seningi yebo ngoba ngeke azahale uzobe ngafuni umdavazo empeleni umdavazo futhi inkolelo ukuthi umdavazo umuntu wesifazane kumele wenze ngoba ezothokozisa indoda yakhe okay but also khumbula ukuthi ukusikwa yebo yes khumbula ke futhi ukuthi ngenxa ukuthi siyasikwa lesitho
esibhlungu vela ngoba khumbula ukuthi noma yiphi indawo emzimbeni yakho if kuukuthi inemizwa yobumnandi kusho ukuthi leyo ndawo futhi inemizwa yobuhlungu ngoba kusho ukuthi kunemizwa eminingi kuleyo ndawo. So the fact ukuthi wena uzwa ubumnandi ngesikhathi esithize kusho ukuthi nobuhlungu kulula futhi ubuzwa. So nakhona ke enye into ukuthi ngesikhathi ezwiswa lobuhlungu kusitho sakhe lo wesifazana osayingane njalo usuke futhi ejwayeziswa ukuthi uma esezala esezongena kube nomfazi ezozala kube ukuthi usekujwayele inhlungu kule yandawo. Alright, now uyayibona ukuthi lento ayinalutho ehambisana nempilo kodwa more it's about control yokuthi asimcontrol lo muntu wesifazane ngokuthi sivale imizwa yakhe kuze noma ekhula uzokwazi ukuthi hayi inhlungu into enormal lapha enkomeni kube nobuhlungu ngeke azakhale noma umdavaza kubuhlungu ngeke azakhale ngoba kuyinto ejwayelekile ukuthi lesasitho lesi sibhlungu. Alright, now kunenhlobo eziningi ke mshenga. Now ekuyona ejwayeleke kakhulu ile yokuthi kusikwe ubhontshisi. Alright, either wonke ubhome ngithi ubhontshisi ke ngisho ingaphandle lakhe ngoba khumbula ke thina sike sikhulume la elawini ukuthi ubhontshisi isiconco nje lokubonayo ngaphandle ikepisi lakhe ubhontshisi kodwa yena ubhontshisi umthetho wakhe ugcwele ngaphakathi enkomeni kulodonke lingaphakathi kumhlane wenkomo ngaphakathi. So kodwa ke kuleli siko lesi basika lokungaphandle okuubhontshisi wabhontshisi. Uyabona kuyasikwa either uphathi wako noma kona konke. Uzokhumbula ke mshengu ukuthi kunabantu besifazane abafika only ngokuthi umthinte kubhontshisi ukuze afike kuvuthondaba kuze ezobumnandi. And vele nje ngesikhathi kusaromenswana kuthintwana indawo umuntu ayithintayo ubhontshisi nendawo kuyiyona eyenza umuntu wesifazane alangazele iwona ubhontshisi nendawo eyenza umuntu wesifazane ukuthi abe manzi iyona ubhontshisi nendawo eyenza ukuthi umuntu wesifazane afike stronger kuvuthondaba iwona ubhontshisi nendawo futhi eyenza umuntu wesifazane ukuthi ekwazi ukuxhumana kamnandi nawe ngesikhathi umkhuhla ngaphakathi umkhuhla nakuwona ubhontshisi. So it's part of ukuxhumana ngokomdavazo. So uyabona ke manje ukuthi if sesikiwe le part le kumzimba womuntu wesifazane sizokwenza lento ukuthi lo muntu uzomthinta nje akazovukelwa uzomthinta nje lo muntu akazoshesha ukuthi abe manzi. Okay, uzomthinta nje noma efika kuvuthondaba ulinde wena nje wena wafika kuvuthondaba waqeda usuku right naye. Okay, now uzokhumbula ke mshengu ukuthi sike sakhuluma mhlawumbe ngonyaka odlula ngazi basakhumbula yini abalaleli ngesikhathi ngikhuluma ngokuthi ngesikhathi umuntu wesifazane akheka nowesilisa ngaphakathi kusuke kuyinto eyodwa. Alright, so okusho ukuthi uthi wena ngesigaba esithize usasesiswini sikama wakho nama chemicals umzimba owakhiphayo lesitho esingaphakathi kuwena isona esigcina sehluza ke manje ukuthi wena uzobe intombazane noma uzoba umfana yini. Isona ke manje leso sitho esizodwa esigcina sehlukana sesithi hayi manje if ngiba intombazane mina kusho ukuthi ngizoba ubhontshisi kule ndawo. Kumfana ithi if ngiba umfana mina ngizoba ikhinqi kule ndawo. So okusho ukuthini ikhinqi nobhontshisi into eyodwa imthambo eyakhona emzimbeni yafana imthambo yegazi imthambo yemizwa even nesikhumba sakhona into eyodwa ubhontshisi kanye nekhinqi lakho. So uyabona ke wena umuntu wesilisa ukuthi ikhinqi lisensitive kanjani nawe kuwena yiko nakumuntu wesifazane ubhontshisi usensitive kuyena. Amalebe lawa angaphandle kumuntu wesifazane into eyodwa nsense namazambane akho wena umuntu wesilisa into eyodwa imaterial eyodwa nje konke ukuzwelwa kwayo ukuthi kokubili kuyajuluka ukuthi kokubili futhi kunezinza into eyodwa nje. Alright, so nakuyena ke lo wesifazane kugcina ke abanye sebesika kwezinye izizwe basike yes ubhontshisi kodwa basike nanawo futhi amalebe. Alright, so uyabona ke lapho ukuthi sokwenzekalani nobuhlungu nje
obulapho ukuthi kusikwe ubhontshisi kwasikwa no cousin wakhe ubhontshisi lamalebe amancane, okay, kwasikwa namalebe futhi lawa amakhulu, okusho ukuthi isitho somuntu wesifazane lapha kuyimbobo nje kuphela, okusho ukuthi le mbobo kuphela nje yona ilinde ukuthi umuntu wesilisa uzongena khona. Ukuthi lo muntu ube manzi wabuza ubumnandi lutho akubalwa lokho, okay. Now bheka-ke ukuthi yini umsebenzi even wawo amalebe lawo ngale kokuthi ayayifudumeza le ndawo ayenza ibe manzi, kodwa ayayivikela kwayona mbobo leyo ozongena kuyona yomdavazo, akuvikela engcoleni ngaphandle na yonke into. So uyabona ke manje if sekususiwe lento eba uthayela evimbayo ukuthi kungangeni noma yini kwinkomo, sokugcina ke ngempela futhi sokugcina songena noma yini futhi manje kwinkomo ngoba kuyimbobo nje manje lapho, then ugcina lo muntu wesifazane ngempela ugcina seba ne risk kakhulu, yes yebhlungu, but also sene risk manje yama infections, okay, nezifo. Kodwa ke khumbula futhi ukuthi ngesikhathi esikwa lo sike khona inyama kuzoba nesibazi. Isibazi ke siyaqina, isibazi kwesinsikhathi asinayimizwa kasona isibazi lo kwade usikeke khona lelo nxeba nje, isibazi lesi asinayo imizwa kakhulu, but also futhi isibazi asikwazi ukustretcha. So uyambona ke lo muntu wesifazane osikiwe ngaleyo ndlela kusho ukuthini? So kusho nokuthi even wena usumngena wena umuntu wesilisa esikiwe ngoba sokunesibazi lapha yana izinyama zakhe azisakwazi ukustretcha zivuleke. So yebo wena uzongena wena uzwe angathi ku tight, kodwa kuyena ubhlungu kakhulu ngoba le nyama lezi azisakwazi nanokuthi zinwebeke kahle, okay. Yeah, ithatha ukuthi mayibe inkingana le. Ngake ngesikhathi ngenza uhlelo ikhaya lokhoze ebusuku dog. Ngiyakhumbula ukuthi umuntu okwapha nodaba elaliqhamuka komlaleli wesifazane oyekhala ngendaba ukuthi owakhathalana naye ukwenze kwaba imigomo ayibeka phansi ukuthi ngaphambi ukuthi amthathe amenze unkosikazi uzocela ukuthi benze uhlelo lokuthi ahambe ayohlinzwa asuswe amalebe. Oh, okay. Athi lo wesilisa impela yamphazamisa emithusa. Usho ukuthi ngendlela awabona ngayo wayethi kusho unawo makhulu. Okay. Kodwa ukubeka kube umgomo wakhe lokuthi maye eyimisela ukuthi bashade uzofuna ukuthi kube njalo. Akuphumelelanga ke lokho budlelwano bagcina kube udlelwano lokuphelayo. Okay. Ngoba kokucaca ukuthi lo ucabangela yena kuphela. Akamcabangeli lo wesifazane lobuhlungu azobhekana nawo. Nokuthi lo wesifazane wabona ngazuthi isinako vele ukumlulaza vele kwayona yebo. Yes. Kwaba i-debate kusuka kwalelo daba. La kwaZulu ke ikhona into esiyisizwe ukwakhuluma ngendaba ethintana ngesiko ikakhulukazi lelo lokuphehla umuntu ma kusolwa ukuthi angasabe nempene. Ikhona futhi nokuthi mayingasheshwanga yabantu vele ekuhambeni kwesikhathi lo muntu ihamba ikhula mayikhula kube khona ukungayiphathi kahle. Okay. Alithande kakhulu ucansi angakhathaleki ukuthi ulithola kuphi udlabale isithebeni sakhe. Loyo sefikile ukuthi uyafuna ukuqoba uyaqoba bese ke kuba yiko ukuthi isithebe ke seningi. Baba khona ke abantu mase kululekwa ke insizwa kwethiwa obheka phela mawufika isithebe lapha insizwa zidla ngokusithatha usibeke emathangeni ngathi sakho. Uma nje zidle insizwa ngoba isithebe seningi vele ufice seningi. Kodwa ke iyegwenywe lezi zinto njengalezo. Yes. Kodwa mawubuka indlela esekhanjwe ngayo izinto ezamasiko besalele ngemuva. Abantu asenabo ogogo. Asenabo impela ogogo. Into efana nomkhulu. Asenabo ogogo abanolwazi olujulile ngaleli siko. Yes. Ngoba even kwamanje Mshengo
kune debate khona abanye bathi lento uyabona kukhunyana olufakwayo mase liyakhohlwa esandleni ukuthi kwenziwa kanjani yebo bayazi kodwa ukuthi kuphi khona bathi kwenziwa ngaphakathi enkomeni abanye bathi kwenziwa ngemuva ngangezwe omunye uthi hayi la ngenhla kweqolo ngenhla kwezinqa omunye athi phakathi embobeni uyabona ukuthi abantu abangasazi kodwa kukonke lokho noma okuphi lokho ngabe kuyenzeka kumele sihlukanise into eyenziwa for the sake ukuthi sithi kuyisiko kanti kuyinto yahlukumeza okay kakhulukazi ngoba umuntu wesifazane une right over umzimba wakhe alright une right over umzimba wakhe and ingane lento yenzeka kumantombazane esayingane asuke engakabi nezwi yokuthi akhulume ngokuthi yini right but also asuke engaka understand even lotho nangomzimba wakhe lo muntu ukuthi lento mina ngiyayifuna yini or angiyifuni ethe semdala thola ukuthi hawu lento yasikwa kumina eyami kodwa kwavele yasikwa kumina of which kuyinto errong leyo okay but uyabona eSouth Africa kuyiyona into ebakhona ile yokudonsa amalebe okay now le yokudonsa amalebe singeke sisho ukuthi iyafola under le topic le namhlanje ngoba khona ayadonswa nje kodwa asikwa number 1 khona futhi akukho imthambo eqashukayo kanti kuloko kunye kuba nemthambo yobumnandi eqashukayo uma edonsiwe amalebe futhi kwabanye bayazigcaja ngaloko so if kumzimba wakho kuyinto ozigcajayo ngokuthi uyenze wena ufuna futhi uyenze futhi usumdala if lento yenziwe usayingane kuwrong ngoba wenzelwe but if lento sokuyinto ozenzele wena ifana nalabantu abafaka amacici kwinkomo kuwonibhontshisi orafaka icici kuyikhinci uyabona umzimba wakhe lo muntu usuke esho something ngomzimba wakhe ekhulekile and imvumo usuke kweyakhe ngomzimba wakhe afane nomuntu osephoqo uselapho doc ukhuluma ngawo ukudonswa kwawo mhlambe ngenxa yokuthi wena udokotela awusikhanyisele lapho dokotela ukuba ukudonseka kwawo nokuba nawo abemakhulu kunamuphi umthelela uma kuziwa kumdavazo kuyenza ukuthi mhlawumbe umdavazo lo osuke nawo okay yena abengconywana mhlawumbe kunalo osuke ngenawo okay kumnikazi okay umnikazi uzozwa ngoba phela khumbula ukuthi imthambo isakhona ama nerves akhe emizwa asiyafana ngeke kuthiwe ngoba semade nemthambo isiningi okay nesupply yegazi kuyafana so kumnikazi wawo usazozwa ubumnandi lokho kade vele ezokuzwa yena even if bekade engawadonsanga usayizi wamalebe kumnikazi ne whether makhulu or mancane awenza imehluko kuyena usazozi enjoy nje ngomzimba wakhe ngokuthi ucomfortable kanjani ngomzimba wakhe umukela kanjani umzimba wakhe uzozi enjoy ngaleyo ndlela kodwa ke kuke kushiya ukuthi kulo wesilisa okay uma kuukuthi amalebe makhulu or made okay kuba indlela leyo yokuthi amalebe ngoba phela masesemade uthwena mungena ngomphambili alright amalebe kuba ngathi ayamanqaza ayawuqabula umphambili wakho so noma uphuma ngokufenda kodwa amalebe asuke sakuqabulile sakubambile noma ungena njalo njalo so kulo wesilisa kuke kuthiwe uyena ozwayo kakhulu yiko ke kuthiwe adonswa nje kusuke kwenzelwa yena lo wesilisa ukuthi azizwe enjoya kakhulu ngenxa ukuthi lo wesifazana unamalebe lapho kubuye kushintshe khona ukuthi uthe ukukhulu nobude alright uma umuntu esamncane kulula ukuthi abe makhulu ebe emade ngoba kugcwele amafutha emzimbeni nezinyama zisagcwele but esekhula okay kade futhi eshukeka futhi ngawo umdavazo uyawashuka alright
Yes, so kuyaqala-ke kuyashintsha, asiyaqala siyashwabana kakhulu, and also vele-ke umuntu onamalebe abamnyama nje ubokwazi ngeke aze afane nombala wenkomo yakho ngoba wona naku ukushukeka phela kulesikhumba ashintsha nombala, but akulutho-ke lokho. Kodwa into eyenzakalayo ukuthi the more esekhula lo wesifazane kuba angathi angithi aseba mancane manje sengisho aseyazaca kodwa asalengile. Alright, so nakuyena lo wesifazane abuye emdisturbe if kuwukuthi usemdala. Alright, kodwa the more ekhula futhi ubokwazi ukuthi umuntu wesifazane the more ekhula kuyenzeka khona futhi umdavazo engasawenza kakhulu uthola ukuthi ubhontshisi nawo siyaqala suyancipha. Okay, so nawo futhi amalebe yize ezoba eselenga ngoba usemdala kodwa kwawona aqala futhi aseyancipha ngoba ngesikhathi esebamdala aseyancipha kwawona same as umphambili. As ukhula khumbula ukuthi ngithe amalebe nobhontshisi into eyodwa nenduku, naye umuntu wesilisa angithi if esekhula nenduku siyaqala futhi siyahlehla siyancipha kukhula nje komzimba. Isitolo sesizovalwa mhlawumbe kodwa-ke phela kusho ukuthi akuvalwe, zama nezinye iy'ndlela even if isitolo what age? Asibanike abalaleli ithuba lokuthi ngenza ukuthi kube khona imibuzo abayibuzayo. Inombolo ilula kakhulu 086 0002437. Ungasithinta njengamanje ukhoma la emsakazweni Ukhozi FM ngenza khona umbuzo ufuna ukubuza kuloko esikhuluma ngakho. Mhlawumbe futhi kungenzeka dokotela ukuthi angasibuzi kona lokho. Yes. Kuyezinye inhlelo esesike saba nazo esikhathini esiphambili akwazi ukuthi azibuzele. Ilula inombolo ilethi 086 0002437 kulona Ukhozi FM. Masiqale ngapha masibuye siqhubeka. Inkinga kwezomthetho zingakwehlela nawe. Ukufanele ukushaywa idivorce engaphikisiwe izinkinga zesondo noma ezomthetho. Khona uthi yini inkomo? Awu come on sithandwa sami. Hawu uthi ngibona ubani? Uyazi. Yalokukhuluma ngokuthi sithinte inombolo elula kakhulu 086 0002437. So khozini sawubona so. Futhi kunjani? Sephilile futhi. Yes. Uyaphila Mhlongo phela kakhulu. Othanda ukudavaza kakhulu egcine nje sekuyinto ekhona engasasebenzi. Yeah, uthe amalebe if agcine engasasebenzi. Cha, imake bhebhe, imeke bhebhe. Ubumnandi phambili. Imake. Kodwa ke ngaphambi ukuthi uzojaji wabuzwa yini ubumnandi ukuthi awasasebenzi. Uhambeka uzihamba ngako lokuthi uzobuzwa ngabo ubumnandi noma ufikile ukuthi mhlawumbe kufanele makuthi awukubanga mnandi vele uthi ukuthi wena usola yena mina ngisola ukuthi laba bakuxoxela le ndaba. In other words uthi thula Mshengu. Lalela bhebhe lalela. Yazi into njengoba uthi wena asasebenzi kufanele asebenzele yena. Okay, so kuyena khumbula ukuthi umuntu wesifazane ubumnandi nabuzwayo kuyena nanokuthi umzimba wakhe ugijime igazi ngesikhathi ligijima igazi the more naye eshisa ngoba igazi liyagijima so uyashiselwa nawe umuzwe eshisa ngoba ushiselwa igazi. Alright, so
if lo wesifazane ngaba nawo amalebe abe made kube njalo, kodwa if yena engazizwa exhumene nawe, if yena engazizwa ephephile ngesikhathi nawe, if engazizwa ethandwa ebalekile ngesikhathi nawe, enga-enjoy ubuyena ngesikhathi nawe, kwayena uyabanda ngokwemizwa ke manje. So ngesikhathi kwayena ebanda ngokwemizwa akazoba ne-excitement ngesikhathi ekufenda, nawe uzwe ukuthi hayi lo muntu lona noma engifenda njena uyezwa njena amalebe akhe azibangela umsindo nje ngesikhathi ngingena kuphuma kuyena, kanti ukona ngokuthi uyena amalebe akhe amsebenzeli, kodwa inini ukuzwana kwenu kwakho naye ikona lokhu ongamsebenzeli. No, khumbula phela ukuthi amalebe isikhumba, okay? And kakhulu futhi ngitshela kunomehluko omkhulu futhi kuwona amalebe, ukuthi amalebe kakhulukazi if eselengile kakhulu eyisikhumba ayabanda wona kunenkomo ngaphakathi. So kumuntu o-expecthe ukuthi ngesikhathi lo muntu enamalebe kumele ngabe yena wonke uyashisa, if igazi lakhe alikakagijimi lashisa lagcwalisa lo malebe azobe banda amalebe akhe. So ungena ngaphakathi kuyena nje kuzoke ukuthi ahlukaniswe wabeke eceleni ukuze uzwe inkomo ngaphakathi iyodwa, uyabo? Wakudlula ebhebe. Akudlula. Yebo. Ngake yona nje ukhohlwa yona. Asithathe umuntu usokhozini sabona. Usokhozini sabona? Ukhozi sabona? Angibingelele dote. Usibingelele nawe. Khona laba abangasikhatha lapha esizamele lokho bona labantu. Khona into eyithi labantu laba bayathanda amadoda kakhulu. Engahlala futhi endaweni enabo. Ngaba udokotela unolwazi olungakanani mhlawumbe umuntu onamalebe uyathanda ukuthi into emntabazo ayithanda nje kakhulu. Ngifuna nje lapho. Okay. Yeah. No baba, kuyinkoloze lokho ngoba kunabantu abanamalebe amade bengazenzanga. All right? Kunabantu abanamalebe amade ngoba kwenziwa ezisiko labo ekhula. All right? Kunomuntu kodwa unawo amalebe ngempela ngoba ezenze yena. Okay, ngoba khona abantu besifazana abazenza yena, hlala emanzini ashisayo wadonse nje azoba made futhi amalebe. Okay? Kodwa ke akusho lokho ukuthi lo muntu usuka efuna ukuthi alale nabantu abaningi. All right? Isimilo somuntu wesifazane asihambisani ngokuthi isitho sakhe somzimba ukuthi ume kanjani. Isimilo somuntu wesifazane singase sihambisane nanokuthi yena ubani, yena udlule ezintweni ezithini ezenzeke kanjani. Mhlambe lo muntu useke wahlukumezeka usethi hayi ke manje singiyazenzela nje angisafuni akho umuntu engizozimisela kuyena ngoba ngathi ngiyazimisela ngomuntu wadlala ngami manje sengizokwenza nje uma ithanda, or mhlawumbe lo muntu wahlukunyezwa ngocansi sokwayena uselala nabantu abaningi nje ngoba ethi uyahlukumeza, uyabona? So isimilo somuntu wesifazane uyazi ukuthi umuntu wesifazane inkomo, that is why kubantu besifazane if umuntu ezigcinile ngoba inkomo isitho esibaleke kabi kumuntu wesifazane, all right, kuyena, right? And kuthatha into eningi nesibindi esiningi umuntu wesifazane ukuthi uhambe uvulele omunye umuntu wesilisa emlenze yakho umfake phakathi kwinkomo yakho. All right? So ngesikhathi umuntu wesifazane ekwenza lokho engenisa lo muntu nalomuntu kuyena, usuke kwayena engasazithandi. Number 1, usuke kwayena engasaziboni umuntu usuke selahlela kayena
loko akusho ukuthi uyilento ayicabangayo, but kungenzeka ukuthi kunento adlula kuyona yamenza yena wazibona engemfazi walutho, engemuntu wesifazane walutho. So usenza lento mhlambe ezukuziduduza, o usenza lento ngoba kwayena akasakholelwa kuye. Ngoba ngizoyiphinda futhi lento kuthatha isibindi esikhulu ukuthi umuntu wesifazane uhambe uyodunusa, uvule imilenze, uvulele omunye umuntu wesilisa. Aw. Hayi kanti lutho enjoy nje amalebe, yafuna ukuthi ukwazi ukwasebenzise kahle kuphela ngoba amanye njengoba ngisho ukuthi ifeselenga ayoma. Okay, agcine senidisturba uma usuthi uyangena nawe angene futhi ngaphakathi. Zama wena ukuthi if kuukuthi umuntu wakho akabi manzi kahle kuona amalebe, kodwa ufake izinto ezishibilikayo so that ngesikhathi ungena kuyena kwawona ashibilika amalebe akumunce nawo ngesikhathi ungena, ngesikhathi uphuma ayakubamba. So asebenzise ngendlela kwawona amalebe, amnandi asebenziseka, you know, mothanda futhi even if ungakangeni kuyena usonge ikhinqe lakho nje ngawo amalebe, uzikhuhle nje ngalo nje la ngaphambili, uziromance ungangeni nokungena nje kuwona, kodwa wenze sure ukuthi wona ayashibilika amalebe la, uzikhuhle ngawo nje, uyothola ukenjoy okukhulu lapho. Okay. ungena unokuphakela usukubambile. Alright. Asathe sekhosini sakubona. Ukhoza wena? Sikhona thina unjani wena? Nazo. Yebo baba. Kahle kodwa-ke cha nginesikhalo angazi angasho ukuthi isikhalo. Udokotela ngiyakhumbula ukuthi esihlokweni Nkosi yami ebeshilo ukuthi uzofundisa ngokuthi umuntu wesifazane uzizwa kanjani ngale khathi. Hawu abobaba Nkosi yami sengilokhu ngizobona nje sicacela ukuzwa nabomama ngoba mhlawumbe khona esizokufunda ukuthi kahle kahle bona ngoba ubona phela banalento bazizwa kanjani. Angisho ukuthi ngiyalawula kodwa nje ngokuwumbona. Cha mawubazwile laba besilisa bangena bebuza nabo ngoba akithi abesimame laba abadalwe kanje noma banalesi sitho esikanje ekugcineni basuke bezoba nabo abantu abathandana nabo. Futhi uyafunda ngale mbuzo nje abayibuzayo, nawe uqobo lwakho ungowesilisa uyafunda. Yebo, uyazi kodwa ukuthi part of ukuthi sifundise ngoba ngempela lento yokuthi sifundise hayi kodwa ukuthi kube khona amasiko abantu esiwabukela phansi, alright, but ukuthi sifundise kodwa futhi kakhulu more than ukufundisa ukuthi sivikele ngoba iningi lethu sinezingane zamantombazane, alright, and ukukhuluma ngezinto ezinjena kuyasifundisa nathi sabazali ukuthi mhlawumbe ngingasheshi ukuthi ngithi ingane yami entombazane ayihambe iyokwenza into ethize eyisiko, angicabangi ngingasheshi ngithi ingane yami yomfana ihambe isike ijwabu, ngingazange ngicabanga ukuthi yena uyothi esemdala kuyofika kanjani. Okay, so kunabantu besifazane othola ukuthi wena umuntu wesilisa u-involved naye lo muntu wesifazane, kodwa kumnandi ukuba naye kodwa uzwa ubuhlungu ngesikhathi ulala naye. So nayo lengxoxo enye yezinto leyo ezothi kungaba yini ukuthi lo muntu uzubuhlungu kanti mhlambe khonto eyenziwa yini kuyena esayingane, lo muntu wesifazane uhlale eba nenkinga yesinya sakhe siba ne-infection siyangcola njalo, nawe ke usuzwa
uyazi ngale ngxoxo uthi hayibo mhlambe ngenzeka mhlambe khona into eyenzeka kuyena or ke ngubheke ukuthi ubhontshisi wakhe uphelele yini amaleba akhe right yini indaba ehlala njalo eba nenkinga yesinyo nama infection kungenzeka into khona into eseyidala ukuthi kube nokungcola okuningi ongenayo kuyona inkomo yakhe ngenxa yaloko yabona so yonke lento esikhulumayo Mshengu akuyona ukuthi sikhuluma ngabantu besifazane nje kuphela okay sikhuluma ngobudlelwane in fact futhi sikhuluma futhi nokuba umzali okay ngoba kunomzali ozothi uyazi ngempela bese ngithi ingane yami ngizoyihamba ukuthi ayiyophehlwa bengazi kodwa ukuthi kunemthelela emibi kanjena eyenzakalayo uma kuukuthi lengane igcine seyenziwa leli siko. Dokotela imizuzu munye kuphela phambi kushaya lapha ngelo 11 o'clock asigoqa ongagoqa ngalo Mshengu I think okukhulu ikona lokho ukuthi kunamuntu wesifazane mhlambe wena umuntu wesilisa ke okay ozwana naye lo muntu wesifazane mhlambe unenhlungu kodwa ethulile alright and awusazi isizathu sokuthi why lo muntu wesifazane umdavazo wakhe ube buhlungu alright but futhi mhlawumbe inhlungu zakhe akuzona inhlungu ongazikhomba uthi ingoba kusikeke ubhontshisi ngoba kusikeke amalebe njalo njalo mhlambe inhlungu zakhe izinto ezumphefumulo wakhe izinto ezisemoyeni wakhe izinto adlule kuzona ezigcinwa kazona ziba ingcindezi kuona futhi umdavazo wenu nobabili okay so ukukhuluma kwethu ngalokho kukuvuleleka ukuthi nawe umuntu wesifazane uyabona sikhulume ngezinto abanye abantu bangathi bangazi bacabanga ukuthi akunabantu abasikiwe amalebe basikwa ini kodwa kuyakhulunywa ngakho kodwa mhlambe khona uzothi mina ngasikeka isithunzi sami ne pride yami njengomuntu wesifazane ngadlwengulwa khona wathatha umntombi bami so ukuzoba lula lo muntu ukuthi sengakhuluma mina ngalo ngoba sebeze bakhuluma ngento enkulu nangaphezulu kwaloko alright so asupportane I think into ebalekile ileyo but nje ulwazi luyipower Mshengu alright mhlambe ke kodwa wena umuntu okhona lapha ekhaya kunezinto nawe ezikusindayo lapho uhleli uwedwa ekhaya nento zaziwa wena wedwa mhlambe ezisemoyeni nento odlule kuzona ungakhohlwa ukuthi sikhona isibedlela iMedilution Wellness Retreat ekwazi ukuthi siza abantu ngezinto nje ezihleli kabi kumphefumulo nasenhlizweni nakubudlelwane nento wadlula kuzona nasekhaya indlela owakhuleka ngayo ehleli kabe ekugcinezela anzwani nabantu basekhaya ngithinte eMedilution sik-admit sidile nawe kuze ukwazi ukuthi uphile lempilo oyifisayo uphile ungasindwayo lutho enhlizweni yakho nasempilweni kuze ukwazi ukuphila impilo yakho enjabulo so inamba yasesibedlela 072 994 7547 ngizoyiphinda futhi 072 994 7547 ngawena or mhlambe ngayingane yakho entombazana oyibonayo ukuthi sokukhona ushintsho lenzeka kuyena mhlambe wanyukubezwa ngocansi sithinte sikwazi ukuthi simsize alright but if kuukuthi ufisa ukuthi ngikusize emzimbeni uklina nje umzimba inamba zami zasemakliniki ithi 031 765 8475 ila eThekwini lapho eBothers Hill eRichards Bay 035 760 1569 eRichards Bay leyo endaweni okuthiwa iLakeview Terrace okay lapho ke siklina nje igazi sidrain acid sikhipha inyongo siklina izinso sichathe sivula imithambo nje kwinduku ifika ukuthi induku yakho siyafinyela nenkomo uyayibona ukuthi inkomo yakho iyomile noma inkomo yakho idinga ukubuyiswa siyakwazi ukuthi sikusiza ngazo zonke lezo zinto ukuthi nikwazi uenjoy umzimba wakho ngawe okay nibe nobusuku obuhle ube nobusuku obuhle nawe siphinde sihlangane nangokuzayo sure kodwa ke mlalelo cause ulimaphilo sibonga kakhulu kuyena ke udokotela Nomcebo Mthembu umzuzu wethi mabe ngithathu lishayile ihora leshumi nemuva lona ke cause amzodlulisa nje laba emva kokuba sesikunikeza impinda yomdlalo womoya mekeza ukuthi ikuphuthele phakathi naleli chaza zokuphindela nje ukwazi uphinde futhi ke uzwe ubumnandi bomdlalo womoya inika bonke abanamapholisa akhona iClientele Royalty mahhala uyonga njalo ngenyanga uthole nezaphulelo futhi sipina njalo ngenyanga ube sethubelekweni yakhe ingxenye yemklomelo engafika ku-10 million wamarandi
Izindaba Okay, ezimnandi Sithando zami, ukuthi see you iClientele Royalty Sunday ikunika at i-2.5 kg 6. yombuka kwa-Pick We'll n be Pay doing ngo-R10 healing kuphela again this njalo Sunday, okay? ngenyanga. We'll be doing Lelo yinani therapy. langempela. Phatha Ishisa amabholipheni nyama enu and ingxenye your yekhaya pens gugu lethu and your eNingizimu Afrika. booklets. We're doing some Kungakhathalekile ukuthi healing baba neshabalala noma iphalishi therapy elifudumele. again Siyazi this ukuthi yini weekend. ehlanganisa imindeni All nalokho kuletha right. injabulo empilweni yakho. Sitholele iplani Okay. yakho yakwa-Clientele Legal namuhla uvikele wena nomndeni Okay. wakho Bye-bye. bese uthola inzuzo ye-Clientele Royalty mahhala. SMS uRoyalty